into okufanele basazi ukuthi sithathelwe yona thina sasithathelwa isithunzi sethu nomhlaba wethu neyonke nje into. Ngizokhumbula ngifisa nje ukusho lokho ngoba isikhathi asisincane osincane whatever. Ngenkathi umkhonto wesizwe uvela uqhamuka ukuthi uzomela isizwe esimnyama, kunezinto esazisho ikakhulukazi ngenkathi sikhankasa ezingakwazi ukushoko uma ungakhankaswa, ngoba uma ungasakhankaswa akufani nangenkathi ukhankaswa. Funa nizwe kahle lento. Ngenkathi sithi ngeke abelungu baqhubeke basiphathe, sifuna ukulithatha izwe lethu siziphathele lona, sasho izinto eziningi okwakufanele ukuthi umuntu omnyama ayizwisisise abese kwazi ukutshela nabanye. Sathi amakhosi aphuthwa ukuphatha izwe, ibona abanikazi bezwe, ibona futhi abalwa izinto kuqala bevikela izwe, ngoba babe namandla abantu bebalalela uma bebathuma ukuthi enzani lokhu nalokhu. Abelungu basebethi amakhosi awayekise ukuphatha izwe, izwe aliphathwe abelungu okuthiwa bafunde umthetho omantshi, kube yibona abatshena amakhosi babewaphoqa kangangokuthi babewaphoqa nokuthi uma uhlangana nephoyisa okanye imantshi ihamba ngehashi kuthiwe wena noma uyinkosi ufanele ukuthi ukhuleke Nkosi phumula isiqoko, umantshi aqeqesele ngehashi adlule. Uthi uma kukhona into eyonakele kube uyena okubiza azothetha icala akugwebe bakha namajele. Bamenza ukuthi umuntu omnyama oyinkosi asabe ijaji, ngoba ijaji linamaphoyisa, linomantshi, linakho konke ejele sesatshiso. Ingakho-ke bathi uma sisusa amakhosi ubani sizothi uyena unamandla, kulapho kuqhamuka khona lo muntu okuthiwa upresident. Igama elingasho lutho ngoba ngisho isiphuphu siba upresident phuphu kangaka eyikwazi ukufihla imali elokuzweni. Ngikhuluma iqiniso uthi kithina sonke njengoba sekukhona umuntu wafihla imali yakhe Mantalanzi mhlaka ngizwa ngendaba leyo. Umuntu oqale ngimbone ngoSi, umuntu obekuthiwa president. Akunjalo? Akusho mina kusho izenzo. Ngoba phela bona mangiqamba yatholakala imali eMantalanzini. Icala namanje alikathethwa. Kodwa umuntu otholakale exosha uswiti osho izandla nenyama. Uyabona ke isithunzi somuntu omnyama sasuswa kanjalo. Ngisafisa impela ngoba ngihamba ngala beyiqhwiqhwiqhu nezifundiso noma zikhona nangala. Akangitshela umuntu ukuthi lento kuthiwe president isho ukuthi yayichaza ukuthi to president ozophathizwe lo eqhamukaphi.
kwaphela khona amakhosi eyigaba ehlukene khona uking khona amakhosi khona iduna yilenze ukuthi kuyeke konke lokho kuthiwe kufuneka upresident noma ubani nje okhethwe yiningi umuntu ongenasihe uma if uthatha amakhosi abantu abaxabisile ayabathanda ayabahlonipha ayabasiza enza ukuthi ungabi khona ubugebengu indlela yethu leyo ukuphatha izwe nokuphatha ngoba izwe usho yonke into ekhona umuntu nezilwane nomhlaba wonke sayiphucwa wayesingayifuna ukuthi siyibuyisele kithi kube yithi sizothi amakhosi akube yiwona azoba nezwi ukuthi umhlaba sizophatha kanjani abantu sizobaphatha kanjani ngoba kufuneka kubona abantu sizobondla kanjani ngesikhathi sethu wayengekho umuntu olambazafa namhlanje baningi ababulawa indlala kulento kuthiwa umongameli ungamele thina sonke usengamele lento ngisho ukuthi nesizukulwane esizayo kufanele besazi ukuthi asibuyisele into yethu endaweni yayo kube yithina esiphethe izwe kube yithina esiphethe umcebo wethu kube yithina esinemncele yethu esiyaziyo thina uma sesiyeke ukukhankasa kwasukuba khona abantu abathi hawu uyabona sibawakhohliwe amakhosi abasasho lutho ngawo manje angithi besilungiselela njengoba sasisho nje namanje silungiselela kakhulu ukuthi uma kufika isikhathi sokhetho sifuna ukulithatha izwe senze lento ke sisho kube khona indlu yokunkane phezulu kube khona indlu yamakhosi ebese amakhosi nathi ke thina abantu right sithi ke njengoba sesiliphethe izwe laba abazokhethwa ukuthi baye eParliament abangaziphathi abaphathwe yithi siholwa amakhosi bangasuki labathi mabenikezwe amandla seParliament angisho kuwe mfana kithi khuluma nje iqiniso njengoba linjalo uma sebese eParliament bacabanga ukuthi bona sebephethizwe sebephethe yonke into kufanele ukuthi kube yithi thina abantu banikazi bezwe esikhuluma namakhosi amakhosi abese ethi esehlangene no king sebeshilo baphuxoxa nathi lapho kuhlala khona amakhosi sivumelane ebese sithatha ivumelwano zethu siyozinika abaseParliament ukuthi sizosizana isiphathele lo nalendlela yithi phela abaphethizwe ake ngitshele nje into engayijwayela uhlale kuthiwe kunento lapho imali kahulumeni imali eqhamuka njalo uhulumeni kufanele ayisebenzise angithi kodwa sihlezi lapha nje akekho ngathi usake wanqanda konakala kudliwe imali yethu ngoba sikho ndawo sibhalwe ndawo kunensizwa lapha eIndia yaseThekwini bekuthiwa ubani moshe Damla esandishona nje Pravin Gordhan wathengisa amabhanoyi ethu wathengisa yonke inhlobo yento wayipha abelungu ukuthi babe nenkampani ezinkulu bethengisa izinto zethu
abantu bakahulumeni baphathele thina kodwa thina asinaki lokho sifuna ukuqeda lokho kube yithi esiphethe yithi esishaya umthetho amakhosi awabuyele esikhundleni sabo sithunzi asisho ukuthi ngalokho kuphela uhulumeni no ukuze wonke umuntu ahloniphe kufanele inhlonipho iqhamuke phezulu njengoba yayinjalo ekuqaleni